Ilembe hayi ngoba lahlukumeza abantu uyawuzwa abantu abangakwazi umlando bexoxa ngathi uShaka wayehlukumeza abantu cha. Ilembe laline vision yokuthi isizwe asibe sodwa. Asikwazi ukuthi sikhuluma ulimi olufanayo sibuswe ngamakhosikhosi ahlukahlukene ngoba mhla kufika izitha zethu singabe inguni ziyosinqoba kalula. Wayesethi inkosi ayibe yinye. Kodwa ke leyo nkosi kuzoba inkosi ehlakaniphile enamandla. Onenkinga nalokho asho. Lalimle ngalokho nje ilembe. Lito nenkinga asho. Kuphela. Amakhosi amaningi ilembe alilwanga nawo. Cha, ngoba bawuthanda umqondo welembe ukuthi asihlanganeni sibe into eyodwa. Kodwa yinye inkosi ile enamandla. Yimi ke lo usho yena. Athi mawukuthi uyangiphikisa nginamandla, shono phisela phela sihlangane. Kubonakala ukuthi ubani inkunzi. Wayisho njalo umfoka senza ngakhona. Abusuka amadoda. Mawunenkinga shono bese siyadibana. Ubonakala ukuthi ubani inkunzi. Yimo namandla, yimo ozonibusa nina nizoba ngamaduna ami ngaphansi kobukhosi bami. Usho mawunenkinga. Wayisho njalo umfoka Shaka senza ngakhona. Hayi ngoba ihlukumeza abantu. Wayebumba isizwe sodwa ukuze makufika izitha ngoba abelungu ilembe lalibezwe ngenkosi uDingiswayo kaJobe wakwaMthetho ukuthi kunabantu kuthiwa ngabelungu abamhlophe. Kunabantu abamhlophe abanamandla abakwazi ukubulala intilo lapha kude. Wathi lesa sizwe siyoba inkinga ngokuhamba kwesikhathi. Kufanele sisifice siyinto eyodwa ukuze sikwazi ukumelana naso. Yayimhlupha ke leyo nto lapha enhloko ekhanda lakhe noDumehlezi kaMenzi ukuthi laba bantu bazofika. Nangempela abelungu bafika ngo1824 kwaZulu sekubusa yena uShaka kaSenza ngakhona. Wathi awunayo abalaba abantu. Inkosi uDingiswayo yayintshela ngabo. Wayebabona sezidingisweni yena. Ngoba wabuya nesibhamu. Wabuye egibela ihashi. Inkosi uDingiswayo beqala ngqa benguna ukubona ihashi. Baqala ukulibona ngenkosi uDingiswayo. So ke ilembe ngokuhlakanipha kwalo. Nanokuthi inkosi uDingiswayo asuyabulawa kabuhlungu. Kade yabona babezoyenza kamnandi lento bebambisene. Kodwa ngasizogxila lapho. So ke amakhosi amaningi awalwanga ke. Yabona inkosi yakwaZungu nje uyona eyathela kuqala kwaZulu yathi hawu indaba ezethu akhululeka mina ngikhona. Amabutho ami ngafaka ngaphansi kwawakho asibangene. Kusho inkosi yakwaZungu lapha ngithi khokho wami lapha emahlabathini usuka nangempela kwaba kanjalo. So amakhosi amaningi isizwe sakwaZulu esasilwa nawo ingoba egoloza engazwani nokuthi angene ngaphansi kombuso welembe. Bese ke ilembe lithi okay phisa la ke ndoda ngiyeza la lingajumani futhi ilembe cha la lingabangenile ngomnyama lutho la lithumela nje isigijima uthi hayi ngoba ke wena awuyiswa lento engishoyo phisela makuthiwa phisela ke kwaZulu usuke kusho ukuthi hloma hlala phe kweyikhaya ngiyeza lalisho nje kanje ilembe. Awu bese fika umthakatho indaba namabutho akhe ayeqeqeshiwe. Abashanele ke lo wayegoloza bese ebulawa ke. Athatha indodana yakhe ayibeke esihlalweni. La lenza njalo nje ilembe. La lifike likubulale bese kuthatha indodana yakho liyibeke esihlalweni. Iyona ke sizobusa ngaphansi kwalo. Ngoba wena ubogoloza bese kuyolosa amadada. Yabo. So ke impi yamandwandwe ithe ingakadibani. Amabutho elembe ayihlezi phezulu egqumeni lakwagqoqa. Amandwandwe lapha ngaphesheya. Ngoba phela impi engamani idibanilwe nje. Cha. Yayike ifika ihlale nje insukwana impela ibhekene nansi enye ngaphesheya nansi enye kubukwana nje kungakaliwa. Yabo uthi mhlawumbe uzophela noma insuku ezimbili noma ezintathu zisabukana nje. Ngenkathi ilele ezinye insizwe ezinye ayilele igadile ibhekile. Yabo ukuze ungabikho uzojuma omunye. Bathi yathumisa ixoxo impi ukuthi izodibana kanjani. Akwasukuma inkuzumana ngomanyusi kaDlekezele waseMambatheni. Iqhawe. Eyayibuthwe ebuthweni lezinyusi. Bathi uManyusi watshela inkosi uShaka wathi hayi mina indaba ezitha ngizohlabana kuqala mangabe sesibhekene namandwandwe yimi ozohlabana kuqala. Hawu lithi ilembo yebo na athi ngizohlabana kuqala impela. Hayi athi maliphuma ilanga ngelanga impi yabambana ngalo laselisha ilembe limkhumbuza lathi awu emfoka kaDlekezele uthe wena uyohlabana kuqala uma ngabe sesibhekene namandana nanka phela. Abathi umthakatho wendaba wasesukuma uManyusi
insizwa bathi yayinomzimba isiduhla. Yabona nje mangibuka insizwa ngakithi kwaNongoma eshaya induku ewumkhephehlelo ukuthi uShalbedi uShalbedi mfoka mthetho. Yabona le yansizwa uShalbedi ngingayifanisa noManyosi ngoba uyibona yalo umthakathi wendaba ukuthi nomzimba wayenjalo kuManyosi. Bathi wasukuma wasegiya umfoka Mbatha wagiya waqonda kuwo ngqo aMandwandwe wayisema lapha ezantsi wasebachapha ngenhlamba. Ngoba inhlamba ke kwaZulu kwakuyindlela nje yokukhuluma. Shiya manje ngoba sesiyambabaza umuntu mesuke ethuka kwaZulu kwakuyindlela yokukhuluma nje ukuthuka inhlamba. Yabasho ngenhlamba babiza phasi kwedwaba zonina abatshela ba amagwala ngeke bayenze lutho yona. Yathi uma ukuthi bayazethemba yabakhipha insizwe yodwa manje ibhekane naye. Thuthela aMandwandwe avutha athuthela aMandwandwe aganunu wabo. Wasekuphuma wasekhishwa ke insizwe yodwa yaMandwandwe kwathiwa ayibhekane yaphuma iqhasha ngenxa yokuthi ithuthela iganunu wabo uthi awunanga unako isithuko.